Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupastor ningi qinisekisa ulwenze ukubalekela lokufanele subscribe like le video le nanokuthi ke ungaba umlandeli le channel oqina lokho kwenza ukuthi ukwazi ukunikela ngemali engango-R9 uma ukuthi umuntu onalo uthando nentshisekelo yokubona i-channel ithuthuka nokubona nathi mhlawumbe senza kangcono ungavele ube umlandeli we-channel bese unikela ngemali engango-R9 lo nyaka. uNkulunkulu uyokwandisela, uNkulunkulu uyokubusisa. Sibheka la iphupho likathato sehobela thato sehobela iphupho ke ngathi ke ngigubha ithuna lami. What does that mean, Pastor Ning? So iphupho uzimbela ithuna kungasho into ezihlukahlukene ezinhle noma ezimbi. Nake singakusho ukuthi umuphupha ungathi uzimbela nje ithuna. Kunesaga sithi uma wenza into ethile kuthiwa hey wena uzimbela igodi noma uzimbela ithuna uma wenza into eyiphutha ezokufaka enkingeni ukuhamba kwesikhathi. Number 2 ake sithi ngempela number 1 umuphupha la uzimbela nje ithuna kungoba uphawu oluhle olusho ukuthi kungenzeka uzozinza kule ndawo noma uzonqoma ukuzakhela umuzi kuleyo ndawo okade uzibona umba khona ithuna lakho, uyabona. Uma kenzeka ubona umbi ithuna elokishini elithile futhi kungenzeka umuntu osedecide noma osenqume ukuhlala kulelo lokishi nokuzinza kulelo lokishi noma ofuna indawo kulelo lokishi yokuhlala. Futhi umuphupha uzimbela ithuna kungaba uphawu oluhle olungasho ukuthi kungenzeka umuntu ozophila impilo enhle futhi ende kuleyo ndawo leyo okuyo njengamanje, uyabona. Noma kulowo mkhakha ku depend ukuthi ulimba kuphi lethuna la usukulimba khona, yabona. Kodwa sivale ngako ukuthi number 3 kungaba uphawu oluyisexwayiso umuphupho uzimbela ithuna osuke nje lusho ukuthi kwesinye isikhathi lusho ukuthi kungenzeka uzobhekana nobunzima ngenxa yamaphutha akho noma uzosifaka enkingeni enkulu ngenxa yamaphutha akho noma into oyenzayo njengamanje ingahlekilethele inkinga okuzoba nzima ukuthi uphume kuzona ke ngokuhamba kwesikhathi, yabona. Sibheka la umuntu ozimbela igodi, umuntu ozimbela ithuna lakhe, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu siyokulonda, uNkulunkulu siyokubusisa ke njengamanje. Ngakhohlwa ukwenza ukubalile nama video awu1000 ongakwazi ukuthi wabheka ngamaphupha nje ahlukahlukene. Kodwa ke iqinisekisa ukuthi awungibhaleli ku WhatsApp, uqinisekisa ukuthi futhi awungisendela ama text, SMS, no don't. Just call me. Mali lide iphupho noma linama details amaningi akuna doubt lapho ungabhali phone. Siyabonga, be blessed.